Isibalo esiphezulu sentsha engasebenzi ezemfundo ukugwema ubugebengu inkohlakalo kanye nokwehliswa kwentengo yamadatha ezinye zezinto ebeyiseqhulwini yenkulumweni ingamengameli ayethulele isizwe izolo. Bese kungokwesine umengameli ethula inkulumo ayibhekise esizweni kusukela athatha intambo zombuso ngo-2018. Uphinde wasebenzisa leli thuba ukunxenxa izakhamuzi kuba zibambisane ukulwa nezinkinga ezikhungethe lelizwe. Please sit down. Lenkulumo kamongameli ke iqale emva kwehora nesigamu ngenxa yokubanjezelwa yi-EFF. Umongameli ke usebenzise leli thuba lokugujwa kweminyaka engama-30 okukhululwa kukaTata uMadiba njengento ekhuthaza izwe. Ubese gxila ezingqinambeni esikhungethe lelizwe, ikakhulukazi ukuntuleka kwemisebenzi kubantu abasha. We are creating pathways for young people into the economy. We are building cutting-edge solutions to reach young people wherever they are, through online platforms, on the phone and in person. Kwezemfundo ubesimemezela ukuthi kuzoba nenyuvesi entsha eKuruleni. This will enable young people in Ekurhuleni to be trained in high-impact and cutting-edge technological innovation for current and future industries. Kubelelisi ke nenkohlakalo uthe nakho kuzofakelwa izibuko. Police visibility, effective training and better resourcing of police stations are our priorities. Kanti nokwehliswa kwentengo yedatha nakho kubajabulisa kakhulu abaningi. The competition authorities are now working towards a resolution with the large mobile operators to secure deep cuts to data prices across prepaid monthly bundles. Umongameli ke ubesenxusa wonke umuntu ukuthi asebenzisane ukwenza lelizwe libe ngcono. Imininingwane ke izovezwa ongqongqoshe emavikini ambalwa ezayo. Umzondile Mbethu, SABC, eParliament eKapa.